ayikho kenye into bafowethu siyosinda ngayo, ayikho enye into esiyaziyo. Noma umunye angavela nenyimbo, noma sekungavuka omunye umuntu manje athi uyena uKristu, sizombuza into eyodwa ukuthi wake wabethelwa na, wake wangena na, wake wavuka na, wake wahlangana ngakwesokunene na, wake wasinxusela yini na? Ngoba lo wethu uJesu wangena ethuneni ngosuku lwesithathu, wavuka wabonwa nguTomasi, wathi makunguwe ngempela ngicela ukufaka umuntu emanqebeni, wawufaka wabonwa ngabafundi bakhe enyuka ngamafu kwehlingelosi, zathi njengalokhu ehlenyukile uyaphinde ehle. Lalelani bathandekayo, kuke kwamemezela u1 John chapter number 3 wathi bhekani uthando lingaka sinike lona uBaba yokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, athi yebo siyibo ngokuba kabonakala siyakube yikho, athi kodwa kusayudlulisela uthi nathi siyawufana naye. Thank you Jesus. Can somebody shout Jesus? Can somebody shout Jesus? Can somebody shout Jesus? Can somebody shout Jesus? Restilizana kanje silile lezulwini. Thank you Jesus. Ay. Igama lenkosi liyoyi inqaba ophephela ophephela uyakusindiswa funa sihlabelele lento, sihlabele nodlula ngendlela ezwe ukuthi kukhona igama okwazi ukuhlala kulona, kukhona igama obhala incwadi ama-numbers uthi igama likaJehova lingumbhoshongo onamandla, uthi olungileyo ugijimela kulo bese yalondela. Manje namhlanje ngifuna simemezele ukuthi khona igama bafowethu bosisi babobhuti bamnini endlula ngendlela, kunegama likaJesu elikwazi ukugcina intombazane, elikwazi ukugcina insizwa, elikwazi ukugcina umama, elikwazi ukugcina ubaba. Abanye bethi bengalala ebusuku behlaselwa izinto, kodwa onaleli igama ulala ngokuthula, kuba ngoba umuntu onaleli igama uyalungiselwa ngisho isikwelele. Thank you Jesus. Ohlezi kulo akana kwesaba awuyabonga Juni Nkosi yami, nokuba umhlaba nokuba uzanyazanyiswa isi abayokhuleka sacela sihlabelele sonke bafowethu, sihlabelele sonke bakhuleke egameni lenkosi. Bayakusindiswa bayakusindiswa uyashuphalo ubaluthi bayakusindiswa bayakusindiswa kusindiswa so libongwe ngabantu, libongwe ngabantu, libongwe izingelosi, libongwe yebanikho likabelihle kokina aliko
izwe konke alikho angiphi drum igama elihle kakhulu alikho ke ali woza nokwandi igama elihle yebalikho ali phela sisho kakhulu kunalokho bathandekayo igama elihle asambe sonke kokugcina igama likho ali yebo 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 kholwa uJesu kholwa uJesu kholwa nithi konke kuyenzeka bazalwane konke kuyenzeka wena kholwa awuyabonga Judu yabonga Judu Jesu nithi konke kuyenzeka yebo konke bazalwane ngenze konke bazalwane ngenze webazalwane konke ngenze webazalwane konke ngenze Jesu nithi konke kuyenzeka Jesus Christ, Jesus. We give you all the glory. All the glory. We worship you. We give you all the glory. We give you all the glory. Singing as I know Mutu. Jono, Abadi. We give you so the glory. All the glory. Amazing, amazing. You alone are worthy. Let us show our King. We give you all the glory. Simshayele kakhulu Jesu sonke bazalwane. Simshayele kakhulu Jesu izandla bazalwane. Kufanele wena wedwa udumo Nkosi ekhazini. Lubo lwakho wedwa Jesu. Ntambama Nkosi silinikeza wena wedwa ngoba lukufanele. Luthabathe baba livele kujuleni kwenhliziyo zethu. Thatha
udumo Nkosi. Siyakuphakamisa Nkosi yenkazimulo ngale ntambama. Egameni likaJesu waseNazaretha. Thank you Lord Jesus. Wake